Ngibingelele wey'ngane zakwethu, ngiphinde futhi nginamukele kuyona i-channel hamba phambili Mfezeko Media. Mina elami igama nguMfezeko Uthunga Khumalo, bathi elasbona amagumede. Ngiphinde ngicela ukuthi uma ngabe mhlawumbe usemusha kuleli khasi wenze sure ukuthi uyasubscribe khona la ku-YouTube bese ucofa ibhele ukuze ngaso sonke isikhathi bangabe sifake indaba esihamba phambili kube wena esifika kuwena kuqala wezingane zakwethu. Laphana injabulo ibibhalwe emehlweni kumfo kaMsezane ngemuva ukuthi-ke laphana ebonakala ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi insizwa ibeyosika unyanyavu lwemoto-ke laphana uhlobo le-Toyota laphana mangaphosisi iyona i-Romeo mangaphosisi laphana-ke ehamba nayo iSuzuki laphana wey'ngane zakwethu. Kune-post akade ibhalile Sibongela nje ey'nkundleni zokuxhumana ethi ngiyabonga gogo uSichaka isichaka esineqapho esingaliphuzi itiye elingenaphi. Izingane zakwethu ubhale kanjalo nje ebonga laphana nje kwabakubo laphana noma ugogo wakhe uSichaka njengoba eshilo-ke laphana. Angizukwanda kakhulu ey'ngane zakwethu, nami nje ngithi congratulations umfo kaMsezane, imisebenzi yakhe emihle iyona emkhulumelayo. Nayo ividiyo kubonakala kade kwenzeka athi hand over ama-keys laphana emoto yakhe entsha sha ohlobo lwe-Toyota. Isso, cara, você sabe que estou aí, né?